Ngiyalibingelela ibandla lonke likaNkulunkulu ayithengela lona ngegazi likaJesu. Amen. Ngibingelele ubuholi bonke, ngiyathoba ngidimande kuma-archbishops wonke, kuma-bishops nabomama, ngiyathoba kakhulu baholi bami. Ngokukhethekile ngibingelele umndeni. Kunalento-ke mkabadeli eyi-connection ebesidla nogogo. Kahle kahle besihlala la encwadini yamaHebheru. Ngizoba mfishane nje kakhulu nami. Lithi iBhayibheli kumaHebheru ku-11, lithi-ke uma ubamba ku-6, lithi ngaphandle kokukholwa akwenzeki ukumthokozisa uNkulunkulu. Ngifuna ukuthi ebesikudla nogogo ebethi kuko konke mgazi enikwenzayo, qala kholwani ukuthi uNkulunkulu uyiNkosi nomsindisi, noma-ke uJesu walinqoba ithuna. Sizothi emndenini ebesikudla nogogo besidla umqulu bakushoyo, ayike besikudla nogogo yizwi likaNkulunkulu. Besithi masihlezi nogogo athi, baholi bami, kuzofika isikhathi lapho izinto zonke ziphelelwa isikhathi, kepha-ke iyodwa into engaphelelwa isikhathi, yizwi likaNkulunkulu eliyoba ingunaphakade. INkosi yokusimbusise. Amen. Mabafika endaweni yaseGilgal, sizwa uNkulunkulu omemeza, the divine instruction from above. Oh Jesus. Ithi Joshua, zenzele flint knives, usonge this generation, because ayikwazi ukungena ezweni lesithembiso bangasokwazi. Oh yes Lord. Lithi abakwazi ukungena ezweni lesithembiso bangasokwazi. Igcina bekaqeda ukugcina uNkulunkulu ngokubasoka, ngoba in the promised land akungena ama-slaves, akungena igcina, kungena abantu abakhululekile. Oh yes Jesus, kungena abantu abakhululekile. Manje bazalwane, in the present day, in this 21st century, libekiwe igazi likaJesu, the new covenant noNkulunkulu, igazi likaJesu esiyongena ngalo ekhaya. UJesu mayehla ezulwini aphethe iqiniso nomusa, uthi, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho ozongena kubaba ngaphandle kwami. Because abantwana baka-Israel, they did not listen. UNkulunkulu wabathatha wabamisa eBabylon, wabagqilaza iminyaka ewu-70. Onkulunkulu babo abababakhonza eJerusalema, labo nkulunkulu labo bathunjwa nabo, baya nabo eGibhithe. Labo nkulunkulu bagqilazwa. UnguNkulunkulu onjani ogqilazwayo? Hayi bazalwane, abantwana baka-Israyeli bakhonza uNkulunkulu, labo nkulunkulu labo bathunjwa, banikiswa eBhabhiloni, bafike bagqilazwa, babanamehlo ababonanga, babanezindlebe abazwanga. Ungonjani lo nkulunkulu wakho? Ungonjani lo nkulunkulu wakho ohlala ngaphansi kwamatrasi uzenzele wena? Ningalimali, ningalimali, ningalimali. Bakhona nonkulunkulu abenziwa yiZayoni, bathatha amajazi, bafake iphambano esikhulu esishaya la. Amandla ebandla asejazini. Hayi bazalwane, amandla ebandla asejazini, amandla ebandla aseyiphambanweni. Ngoba ukufa kwesibili angeke kube namandla phezu kwayo. Ayilalela bazalwane, uyabona lesi asifuni sifunde ujaha ukuyoshumayela ngaso because simnandi bazalwane. Bese athi bayoba ngabapristi bazalwane, ngoba yini abapristi bazalwane? Ku-New Testament abapristi abekho, but i-revelation ku-New Testament uNkulunkulu usibuyisela back, uthi bayokuba abapristi bakhe. And bazalwane, specific, uthi bayoba abapristi baka-God the Father and God the Son. Bese aqhubeka athi bayobusa naye iminyaka eyinkulungwane, bayobusa naye iminyaka eyinkulungwane. Hayi bazalwane, abahambe bakhonze uJesu, abahambe bamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, bayobusa naye iminyaka eyinkulungwane. Bazalwane, these are scriptures engiziduduza ngazo because babuDlamini labantu abadala angeke bakushiye laba bestep sasa, laba bestep babuDlamini sasa kungaba khona the new, sasa kungaba khona the new kulaba bestep. Kepha bogogo, count them as members abangasoze bakushiya. Bazalwane, sengizodlula. You know what, abogogo bazalwane, ngibakhonze kakhulu abogogo, bayabambelela, bathi Mtimande ungakwenza konke mntana kaNadlomo, ungayishintshi le joyini yethu. Uyabona bazalwane, ungakulungisa konke Mtimande, ukulungise lesonto, ukulungise wenze yini, but siyacela mntana kaNadlomo ungayishintshi le joyini yethu. Bathi ngapha bawutamini, uyabona ngapha ngike ngimangale ebesishumayela nabo against into ey'thize, mase baphumile ubona yenze, ngithi hawu hawu, angithi la bekathi kenziwe, sekalena manje uyayenza bazalwane. Hayi bazalwane, sebayayenza. Hawu bazalwane, lento besindawonye moze sithi kenziwe, so ungale uyayenza. Ngicela ukuqhubeka bazalwane, bantwana bakagogo, ngicela ukunishiyela nayi imessage encane, ngicela ukunishiyela nayi imessage encane bantwana bakagogo. Ngicela bantwana bakagogo nifunde uExodus 20 because kufuneka la phakathi kwenu kuvele uJoshua. Ah, my God. uNkulunkulu bazalwane, akekho owayazi ukuthi uMoses ufile. Umuntu wokuqala owazi ukuthi uMoses ufile kwazi uJoshua. Joshua chapter 1 uthi uNkulunkulu, "Joshua, inceku yami uMoses ufile." Joshua, inceku yami uMoses ifile. Isifo sakaMoses asibikwanga emndenini, kepha sabikwa kuJoshua. Inceku yami uMoses ufile. Therefore wena Joshua, thatha lesi sizwe uwele naso iJordani, bangene ezweni lesithembiso engalithembisa obaba mkhulu babo. Ningalimali zayoni zakithi, ningalimali. Ningalimali zayoni zakithi. Yabona bazalwane, uNkulunkulu khona into angibusisa ngayo. Uma uMoses ashona, ithuna likaMoses nabakwabo abalazi. Ngiyakubona okwethuna, ngiyakubona okwethuna. Ungibusisa induku kaMoses. Hayi bazalwane, uMoses wahamba naye. Okay. Hallelujah. Ngoba bazalwane ukuba kahambanga naye ngabe kwakukhona abanye ababafuna ukuthi babe uMoses kanti induku yayinikezwe uMoses yedwa. Qhubeka nalesi sizwe sakaMkhize uwele naso iJordani. Lalelani bantwana bami, kuso uNkulunkulu sowutshentsha i-instruction ayinikeza uJoshua, uthi Joshua, hawu bazalwane, noma ngabhalanga lokhu, ungafuni induku kaMoses, kepha Joshua.